Impi kamaskandi ngikhule iliwa ngengoma kodwa lokwanamhlanje ngathi sekuyaxaka. Ey'nkundleni zokuxhumana sebexaphana ngey'nhlamba nalabahlangana khona sebebambana ngey'hluthu. Impi kamaskandi ngikhule iliwa ngengoma kodwa lokwanamhlanje ngathi sekuyaxaka. Ey'nkundleni zokuxhumana sebexaphana ngey'nhlamba nalabahlangana khona sebebambana ngey'hluthu. Ngisizeni-ke Khuzani. Impi kamaskandi ngikhule iliwa ngengoma kodwa lokhu namhlanje ngathi sekuyaxaka. Ey'nkundleni zokuxhumana sebexaphana ngey'nhlamba nalabahlangana khona sebebambana ngey'hluthu. Ngicela niyiyeke-ke le ndaba yoqhawe lami. Uma ngabe i-Amisha liza nengoma enkulu nikuthande, nalona ozayo-ke mthandeni. Impi kamaskandi ngikhule iliwa ngengoma lokhu kwanamhlanje sekuyaxaka. Ey'nkundleni zokuxhumana sebexaphana ngey'nhlamba nalabahlangana khona sebebambana ngey'hluthu. Lento idinga ilimithi, ningayixhamazeleli. Hlalani phansi-ke uma ngabe kukhona inkinga niyilungise. Okoniwe ngomlomo kulungiswa ngawo futhi umlomo. Ningavumeli-ke abalandeli beniqhathe ninodwa. Vele uma usafikwe i-Amisha vele bethi uma ufuna ukuduma delela umculo odumile wena lokhu ungakwenzi. Shaya ingoma yakho uvale umlomo ubheke phansi. Ngiyakutshena konke kuzozenzakalela futhi uzoyingenela nasebantwini. Uma-ke ufuna ukuduma kahle kuyokusiza-ke ukuthi wena uqhubeke uthobeke ebantwini, ungafuni ukukhukhumala ngomunye umuntu kodwa kuyokusiza ukuthi ubhekise ikhanda lakho phansi ushaye ingoma emnandi enomlayezo. Impi kamaskandi ngikhule mina-ke iliwa ngengoma. Kodwa namhlanje lokhu sikaxaka ngoba ey'nkundleni zokuxhumana sebexhaphana ngey'nhlamba lala bahlangana khona sebebambana ngey'hluthu. Ngisizeni-ke Khuzani. Ningabanaki-ke abantu-ke abakhuluma izindaba ezimbi ngabanye abaculi ngoba besaphotha umculo othize kodwa lana sikhonela ukuthini ukuthi silandele wonke umculo simuphe indlebe simlalele ngoba lana sikhonela umlayezo kanye nengoma emnandi nomuntu onephimbo elimnandi elijabulisayo ungayi-ke ngoqhawe lami. Ngisho-ke ne-Amisha-ke eliza ngengoma enkulu ngicela ningalizibi nalona ozayo-ke mthandeni imbongi yaseNhlwathi.